Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba akwazi ukusihlanganisa futhi ngale ndlela. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, siye ezwini lenkosi. Siqedile namhlanje ngeyilimi, siqedile ngokuprofetha izolo. So namhlanje siqhubeka nobunye kuKristu, ubunye kuKristu. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathobeka phambi kobuso bakho, ngiyakhuleka. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubonakalise amandla akho, ube phakathi kwethu kuleyo lenkonzo. Sibonga ukukhuluma kwakho kulezi insuku, sibonga ukufundisa kwakho. Qhubeka Moya Ongcwele ufundise, ulungise ibandla lakho ligcwale. Qhubeka Nkulunkulu wami onomusa, ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Bonakalisa-ke Nkosi ubukhulu bakho. Thatha udumo nangaso lesi sikhathi, ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Dumo lonke selinikeza yena. Sizofunda-ke izwi lenkosi encwadini kaJohane chapter 17. Sizofunda uverse 20-21. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Kufundeka kanje: angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Sizokhumbula ukuthi umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu lo. Isihloko sakhona sithi ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. So-ke la uma esemenshina kuverse 20 uthi akaceleli laba abafundi bakhe bodwa, kodwa ucelela nabo bonke abayokholwa yizwi labo, ngoba yena unjani? Ubathumile. So ukhulekelwe nawe. uJesu wayekufakile kuloya mkhuleko, nami wayengifakile kuloya mkhuleko. As long as ngilishumayela leli ivangeli, kulo naloyo olizwayo ukhona uyingxenye yaloya mkhuleko. Usethi-ke kuverse 21, ukhulekela ukuba bonke babe munye. Bazalwane, uJesu wasikhulekela ukuthi sibe munye. Njengalokhu wena baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ngamanye amagama, ukuba munye kwethu kwenza izwe likholwe ukuthi uJesu uthunyiwe. Kodwa uma singemunye, abantu bayamphika uJesu. Abantu bakhuluma yonke into abayithandayo ngoJesu. Nizwile enye iVN engenile yobufakazi lapho ehlangane khona nomuntu wazibiza ngokuthi ukhonza ebandleni eliyi-Antichrist. Kwakudala kubhalwe iBhayibheli 1500 years ago. Liyasho lithi sebekhona baphika uKristu, ama-Antichrist. So-ke ngamanye amagama, noma kusimangalisa ukuthi khona umuntu ovuma ngqo, kodwa sebekhona, bagcwele futhi. Uqaphele nje into eyodwa, ungabi womunye wabo, ngoba abanye abazazi ukuthi bangu-Antichrist kanti abanye bayazazi. Ingakho kufanele sisondele kuNkulunkulu wethu ngendodana yakhe uJesu Kristu. Yingakho kufanele sikhuleke uRoma 10 verse 9, simvume uJesu ukuthi uyinkosi. Yingakho kufanele sizihlanze, sizihlambulule kuye, ngoba yena uhlambulukile. Funa ube i-Antichrist unaware, ube i-Antichrist ungaboni. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza. Sikhulekelwe bazalwane. Sifakiwe phansi komkhuleko namandla kwakukhuleka inkosi uJesu uqobo, indodana kaNkulunkulu Baba, isikhulekele. So asisukuzikhipha-ke. Uyasibona isikhukhukazi sifukamela amachwane aso. Uklebe mayefuna ukuwathatha akakwazi ukuwathatha uma ephansi kwamaphiko kanina. Kodwa maliphuma silicabanga ukuthi lihlakaniphile, uklebe uzolithatha. Asisuphuma phansi kwalo mkhuleko. Wonke umuntu omelene nobunye, wonke umuntu onga-encourage ubunye,
noma yena onabantu angakhulumisani nabo, kungaba sebandleni noma kuphi, umelene nobunye, umelene noKristu, uyi-Antichrist, ungumphika uKristu. Ake sidluleke siye ezweni lenkosi. Sasilapho kwabaseRoma 10 noma sasikuba kwabase-Efesu. Abase-Efesu abasithatha basisa kwabaseRoma 10. Ngizoqala kuvesi 1 Efesu chapter 4. Ngakho mina siboshwe enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Kunendlela yilo nalo yabizwe ngayo akahambe ngayo, angadidiswa abanye abantu. Verse 2, ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezelelana ngothando. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. So indlela esibizwe ngayo ngokuhlukana kwayo akusho ukuthi kufanele singabi munye, kodwa masihloniphane, sithobelane. Uma umuntu ebiziwe engabizwanga ngendlela ethanda ukuwena, mthobele, ngoba singamalunga emzimbeni, njengoba singamalunga omunye komunye. Isandla ngeke siye ndawo uma inyawo zingekho, but izinyawo ezothatha isandla zisise la sifuna ukuyosebenza khona. So ukuthi usibanibani ubizwe kanjani akusikhona okwami. Okwami ukuthi siyimzimba uwodwa kaKristu, simunye. Ukuthi ubani usebenza kanjani akusikhona okwami noma okwakho. Ukuthi ubaba uNsibande uthandazisa uRoma 10 avumisa abantu izono akusikhona okwakho lokho, okwalona umbizile. Kodwa ungakhohlwa ukuthi naye ubaba uNsibande ukomplimenta ubulungu bakho, ulekelela ukusebenza kwakho emzimbeni njengoba nawe ulekelela ukusebenza kukababa uNsibande emzimbeni. Siyadingana kakhulu, akufanele sigxekane. Musumgxeka omunye umfundisi, ngoba uzigxeka wena uma ugxeka omunye umfundisi. Ngisho ukuthini mangithi uzigxeka wena? Angithi umfundisi nawe, ngogxeka omunye umfundisi uzigxeka wena. Ngisho ukuthini-ke? Ngisho ukuthi ngifuna ukubeka i-example ezocacisa. Omunye umzalwane wathi enganeni yakhe ethukuthele, wayibiza ngenja, wathi iyinja le ngane. Ngase ngithi mina, umuntu uyayizala ininja? Wathi cha. Ngathi phela uma uthi ingane yakhe iyinja, usho ukuthi nawe uyinja, uzithuka wena. Yayibona loo nto le? So uma ugxeka omunye umfundisi kanti nawe ngumfundisi, uzigxeke wena ngoba nawe uphansi kwe-umbrella efanayo. Hamba ubonisane nalo mfundisi, ungamgxeki. Kodwa futhi uma esekuchazelile ukusebenza kwakhe nokubizwa kwakhe kungafani nokwakho, asikwazi ukuba izandla sonke, asikwazi ukuba izinyawo sonke. Kufanele sibe amalungu omzimba kaKristu ohlukeneyo. Ngakho sidinga ukuhloniphana, sidinga ukubekezelelana. Ilokho okusho uvesi 2 ka-Efesu chapter 4. Phinde ngiqale ekuqaleni. Ngakho mina siboshwe enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Ngihamba ngobizo engibizwe ngalo, nawe hamba ngobizo obizwe ngalo. Kodwa uthi uvesi 2, ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezelelana ngothando. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Sigcina ubunye bukamoya, asigxekani. Angisaphathi abagxekana ezilangaleni, cha. Siyahloniphana, sinikana indawo yethu. Njengoba ngake ngasho ngathi abafundisi bangaphezu kwa-600 la ekhaya lesu. Kodwa ukuba ngaphezulu kwabo ka-600 akusho ukuthi siyaxabana, siyabanga. Cha, simunye. Nami uma ngifika ebandleni lakhe ngiyothoba njengoba naye ethobile uma sisekhaya lesu. Siyakomplimentana, siyalekelelana ukuze ekugcineni sonke sihlwithwe kungabi bikho osalayo. Athi uPawulu, ngiyawutuba umzimba wami ukuba ngathi sengishumayeza abanye, ngilahlwe mina uqobo. So ilokho kusemqoka. Verse number 3 ngiphinde bese ngiya ku-4. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Munye umzimba, munye umoya, njengalokhu unabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Verse 5. Yinye inkosi, yinye inkolo,
munye umbhabhadiso, munye uNkulunkulu uyisobo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Munye umzimba, munye umoya. Njengalokhu nabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Ithemba esibizelwe lona lilodwa, kodwa kunezindlela ezihlukene esibizwe ngazo. Ngigcine-ke kufanele ngase ngiyathutha-ke, ngivuselela nje ngaya kwabaseRoma 12. Saqala laphaya kuvesi 4 othi ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye, kungukuthi zinemisebenzi ehlukeneyo. Verse 5, kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye siyizitho omunye komunye. Le nto ebengiyichaza. Verse 6, sinezipho zomusa ezahlukeneyo. Ngokomusa esiphiwe, uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Singenzi ngokuthanda kwethu, singahambi siyothwala, singavusi imimoya, invoke the spirits, oprofetha ngayo, siprofetha ngomoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele. Athi verse 7, uma singesokukhonza, kube senkonzweni. Khona ngisho isipho sokukhonza. Yazi khona umuntu okhonzayo nje, ke ngilinganise mhlawumbe ukuphaka. Uma uphaka, uphaka kahle. Awuphaki nobuso bude, awuphaki uthukuthele, futhi uyalindela ukuthi abantu bazoba namadimande abo okufanele uhlangabezane nawo, ngoba wena unjani? Ungumntwana kaNkulunkulu. Uphiwe isipho sokukhonza, to serve. Uyakhonza. O-Asha nje baphiwe inkonzo yokukhonza, baphiwe inkonzo yokuthoba, baphiwe inkonzo yokuhlonipha. Singazibala ziningi, kodwa ukukhonza inkonzo. Le nkonzo okhonza ngayo uyiphethe kanjani? Le nkonzo noma uyadelela, ubukela abantu phansi ngoba nakho wena usesikhundleni, ubukela abantu phansi, ukhuluma noma kanjani. Asihambi kanjalo, sihamba ngokukholwa. Uthi verse 7, uma kungesokukhonza, kube senkonzweni. Ungahamba ukhonza noma ikuphi, khonza enkonzweni. Athi qhubeke athi-ke, ofundisayo kube sekufundiseni. Ziphiwe iningi iziphiwo, khona ngisho sokufundisa, kube sekufundiseni. Njengoba uNkulunkulu engiphile sokufundisa, sokukhulisa abazalwane, sokukhulisa ibandla. Khona isisho sesingisi sithi, you can take the horse to the water but you cannot make it drink. So ngame magama, noma ngingakufundisa kangakanani, ngeke kodwa ngikwenze ukuthi uyenze lento engikufundisa yona. Kodwa singesokufundisa, lithi-ke ofundisayo kube sekufundiseni, angenzi noma yini. Masiqhubeka uverse 8, oyalayo ekuyaleni. Khona umuntu ophiwe ukuyala. Maze umthetho uthi ugxambukele endabeni, cha, mayibona into wrong, kufanele ahambe ayokusiza, akuyale, athi ungakwenzi lokhu, kwenze kanje kanje. And lowo muntu udinga ukuthi uconfide kuye, ngoba uphiwe inkonzo yokuyala. Ngesikhathi uvulele ukuxoxa naye, uzokulekelela la udinga ukulekelelwa khona, la udinga ukulaywa khona, ngoba inkonzo yakhe le ngeke futhi umephuce. Bese lithi owabayo enze ngobuqotho. Ukwaba kufana nokuphaka. Ukwaba, asifunde ukwaba bazalwane. Nawe wabelwayo ufunda ukweneliswa. Makusho ukuthi abantu bephaka ufike ukhetha uhlobo lwenyama oyifunayo, angilifunde liqatha, ngifuna leli. Unomoya omubi wobugovu, lizodla ubani lelo ongalifuni? Uma liqondana nawe leli wena ongalifuni, lidle. Funda ukuthobeka. Wena owabayo, musuthenga amehlo omuntu. Umethe umuntu, ngifuna lokhu, angikufuni lokhu, ngifuna leli qatha elikhulu, leli lincane. Ungathobeli lokho, mnikeze lokho obusuzomnikeza khona. Afunde ukuthoba umuntu, ngoba njengoba efuna elikhulu iqatha, ukhombisa ukuthi akakholwa, usadinga ukuphenduka. Ubani ozothola elincane? Seliqondane nawe leli.
Funda ukwaba ngendlela. Nawe musubabuka abantu abaphakelayo, ngoba ngesikhathi umbuka uzoba namahloni okunika lokhu isipuni sakhe bese sithi siyakukha bese uyashintsha ngoba usubone ukuthi ubani. Awusathembekile kuNkulunkulu. Owabayo makabe ngobuqotho, lisho njalo leli izwi verse 8. Oyalayo kuyaleni, owabayo enze ngobuqotho. Nina eniphakayo niphaka ngobuqotho yini? Ngisho uShumayela uyaphaka uphakizwe. Kunendlela mhlawumbe ozothi sathi ukushumayela ngayo ngoba kufika ubani. Angikwazi ukushumayela kanje kunobani, kufanele mhlawumbe ngihloniphe. Angikwazi ukusho amagama anje kunobani. Bese kuthi uma kufika omunye omazi ukuthi uyisoni, uzama ukushumayela ngesono sakhe. Awuqothe kwabeni. Lithi owabayo enze ngobuqotho. Imbi lento yokushaya abantu epulpiti. Imbi lento yokushaya abantu ngobufakazi. Imbi lento yokushaya umuntu umphambili. Mqonde, ukhulume naye. Kuyezwakala uma usushaya abantu. Kanti kuyezwakala uma kungakhuluma wena, kukhuluma umoya kaNkulunkulu kodwa eshaya abantu. Ngoba balimale, bayakheka, bayaphenduka. Kodwa uma beshaya wena, bayalimala bazalwane. Ushaya uliqede ibandla, baphuma abantu ebandleni. Khona abafundisi abaqala ngamabandla amakhulu aphelile manje ngoba abakwazi ukuphatha abantu. Abakwazi ukuyala abantu. Abakwazi ukwaba izwi. Izwi liyabiwa ngobuqotho. Liyabiwa ngendlela uMoya oNgcwele azokutshela ngayo. So awenze noma kanjani. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza. Siyibambe le mfihlakalo yokwaba izwi. Siyibambe le mfihlakalo yokwaba ukudla ezinkonzweni ezinkulu la kuphekwe khona kwadliwa. Ngoba usazoma phambi kaNkulunkulu ukuthi wena wakhetha ukudla kusibanibani phambi kwakho wamnikeza okungcono, kodwa abanye awubanika okungcono. Isono leso. Usazoma phambi kaNkulunkulu. Jeremiah 48 verse 10, uqala ekusiwa umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Usazoma phambi kaNkulunkulu ukuthi washumayela kanjani usubone usibanibani. Mhlawumbe uyam-impress, usushumayela kakhulu yaqeqebula ngoba nakho impressa lo. Isono leso phambi kaNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza sibe munye. Bese lithi oholayo ahole ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Mhlawumbe sikuze athole ukunakeleleka nawo lamagama, oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Ngicela ukuthi uma ngiphinda ngibuyela wona engikholwa ukuthi kuyoba Monday, ngiqale la kuverse 8 ngigxile koholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Ngiyabonga. uNkulunkulu abe nawe. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Nisikhumbule emkhulekweni yenu, emvuselelweni sizoba nayo eKatlehong, eGoli. Nisikhumbule uJesu Kristu inkosi. Nathi futhi siyanikhumbula ningumqhele wethu ekhaya ezulwini, njengoba nathi singumqhele wenu ekhaya ezulwini. Ngibonge ngendlela emangalisayo abantu abangilethela abantu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga. Asiqhubekeni siletha abantu. Asiqhubekeni sibukhele uvuma izono, kodwa hhayi amanye ama-messages njengamanje ngenxa yokuxakeka ngoba ngibhizi kakhulu kule weekend. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu abe nawe. uJesu Kristu inkosi. Asithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Siyabonga Nkosi nabo abantwana bakhe ezindaweni zonke, basize, bakhulise, ubaqinise, ubabusise, ubapha amandla okukukhonza ngobungcwele, ngoba sisazoma phambi kobuso bakho siphendule. Kunoma yini esiyenzayo siyenzele udumo lwakho. Siyabonga ngakho konke, sigcine usilondoloze. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bawenzibande ovalelisayo, othi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.